taken away. Number one, burdens will be taken away. Burdens will be taken away. Once izinto ezimbi lo mthwalo uthwele ungasuswa. Abangizwa labantu ngithi lo mthwalo owuthwele ungenziwa njani? Uready ubaba akususa umthwalo. Nethi inkinga uhleli la odakeni njengengulube. Suka lapho. Suka mtshela umathani makhe kwesha elokuzanele. Suka. Okay, let's go. Funda lapho lithi by that day I will lift burdens. Number 2. His burden shall be taken away That's from good. off thy shoulder. That's good. And his yoke from off thy neck. Mm-hmm. And the yoke shall be destroyed because of the anointing. Because of the what? The anointing. The anointing breaks yokes. Masungene sontweni lenkinga uphume nayo kusho ukuthi lo gqobo alusayi break iyoke. Something is wrong with you. Something is wrong with you. Because lento oyingenele la ufuna ukuthi mangimemeza la noma ngimemezela la isuke. Masingasasuki kusho ukuthi wena sawune stop nonsense. Esivala ini le anointing ukuthi ingaphuli le job. I'm telling you, there are people who have prayed for more than once. Kodwa lento sola isuku kodwa khona omnye simthandazele kanye wavela right. Sibuza ukuthi yini sekunento evalayo ngabe bese uyalemthandazweni ukuthi babahlanze inhliziyo yami. Mlungise mangabe kunento evalela ukusebenza kwakho isuse so that when the man of God comes amemezela declare phezulu kwempilo yami isuke lena. Can you imagine esikhathi saJesu iBhayibheli lithi he spoke the word and they were all healed. Akhuluma nje izwi iBhayibheli lithi baphila. Ngesikhathi sabo Petro nabo Paula lithi ngenye imini bathi bashumala kwenye indawo kwaze wabekwa abagulayo bathi kufanele nje kwendlula ishadow stones nje phezulu kwabo bazophika. Can you imagine ukuthi some people were praying for a shadow for and baphila because of the water of a angazi ngikhuluma nawo kuphi. Ngithandazele lento evana izinto. Yasebenza ugobolela ekhaya livula izinto baphasa abantwana bama-interviews abantu khona into evalayo babayisuse baba yenze njani singakafiki i-prayer line samadeya uthi baba yenze njani isuku ngoba bayafakaza ufakazi Nkosi yami kumqoka endlini yomprofeti ngoba ukwenza uqonde ukuthi amandla akhona namhlanje. Angaguqula impilo yakho thandazela kususwa kalento evalayo. Angazi yini kodwa baba susa le ego, pride, greed, susa lento evala ukusebenza kwakho empilweni yabani ya idada liyangena emanzini kodwa liphuma yabona umoya wedada uthandazela. Oba ngiyacela ngingabi nawo mangene esontweni. Angangeni ngigula ngiphume ngigula. Angangeni ngisindwa yinkinga indawo lena yokuthula imithwalo. Lithi wena lonke nikhathela nenisindwayo lithi wozani kimi ngizowenzani indawo lela afike asethule khona ini. Why wena uphuma nowakho? Because lana mawufika funa mawufika kube nento ethi because konto izwayo ukuthi yesuka lento. That's what keeps us coming back to the service. Why? Njalo masihlangana kunento esukayo ngoba ukhona ubaba. Nekujesu abela bese usaphila baphila abantu. Funa lento usho njalo baba baphila abanye wayengaphili. Baphumelela abanye wayengaphumelela. Bafakaza abanye mina wayengafasusa lento evalayo. uJehova uzoyisusa. uJehova uzonza njani? Let's go by that. Galatians 3 verse number 13. Ayamantala brose vele casto vale. Sufrente ebele custa mante gale. Ayikho into uJehova emehlulayo. Nasiphi isimo siyamlalela. Funda Galatians 3 verse number 13 and 14. uKristu wasihlenga. Wasenzani? Wasihlenga. Ayikuthi usazosihlenga. uKristu wasenzani? Wasihlenga. Umusa phela lo wasihlenga kuphi lindo? Esiqalekisweni. Uyazoma ukuthi sahlengwa hayi ukuthi sazohlenga. This is
something you already did, is in the past. Wasihlenga uphindele into. uKristu Wenzani? wasihlenga Hayi umfundisi. uKristu wasenzani? Wasihlenga kulesiqalekiso wasihlenga. So mawungenayo uKristu vele wena usesesiqalekisweni. Angeke sikusole mawugula ugulelwa nento zakho zingahlangane, awukho vele kuKristu. Kodwa uyasithusa mase kuthiwa ukuKristu, kodwa solo unesiqalekiso. Siyethuka thina ukuthi sihlala kanjani sahlengwa. Awuphindele into, uKristu wenzani? uKristu wasihlenga Abantu amafutha lapho No. bathini? uKristu Umfundisi No. bani kanjalo? uKristu Isiphambano sasesontweni. No. Yini? uKristu Irosani. No. Yini? uKristu Ishashi. No. Ubani wakhe? uKristu Akusumsebenzi ohlabela abaphansi. Akuyona imbuzi emhlophe yokuhlenga esiqalekisweni. Ubani onamandla okuhlenga abantu? Sikhonza indoda emadodeni ekhona ukuhlenga abantu esiqalekisweni. MawunoKristu isiqalekisa sihlala phezu kwakho. Awuphindele into. uKristu Wenzani? wasihlenga Labantu abangizwa laba ubani? uKristu Bazalwane. No. Yini? uKristu Labantu abafuna ukukhuluma ngoba bawuphahla. Angifuna ukukhuluma ubani? uKristu Wenzani? wasihlenga Akusi-boyfriend yakhe yokuhlenga esiqalekisweni sakho. Yekela ukudindezela ubaba womntanakho ukathi uye yokuhlenga kule siqalekiso seproperty. Indaba yothanda neyikhiphe baba esiqalekisweni seproperty. Ubani owasihlenga? uKristu Ubani owasihlenga? Bayalesaba legama labazali. Ubani owasihlenga? Sinomhlengi kanzakwethu. Emhlengi wethu uyaphila. Sinomhlengi wethu uyaphila. Uzokuhlenga namhlanje. Ubani lindo? Sahlengwa. Sahlengwa uKristu. Angamthusi mina. Ungangiqalekisa usentabeni angesihlala. Ngoba ngahlengwa esiqalekisweni. Noma ngibize entumbeni angayihlale lento. Ngoba kunendoda baba engibafuni ingajiki. Indoda engawadla amandla omuntu. Sahlengwa uKristu. Silekuleza. Ufuna nje ube nalelo themba. Ngiyakuvuselela. Noma uyak-interview, noma uyolanda i-report, noma uyofunani ngahlengwa uKristu. Noma izitha zakho zingakufungela uma zikubhekile, batshele ngahlengwa uKristu. Ungathi uyavuka ekuseni uthola umakhelwane bekathela isithelo sakhe sesijambijarida sangena lakho uvele uthi hohoho thina sahlengwa. Hayi umuthi uyamthini baba, thina sahlengwa. Umuthi uyakuphi? Ayinde kulimazile Nkosi yami. Njengoba ekhanje manje o-anti bawukhawula bathi ukuqalekisweni ekuphephelise la. As long as I'm right with God and in the right standing with God, and I'm living in righteousness, and I'm following the Holy Spirit, and I have fellowship with my Father, noma bangaze bahlangane. Lithi iBhayibheli bawuhlangana bakhosa umhlaba encwadini Psalm chapter number 2 against the anointed. Lithi kodwa ngeke bamnqobe. Kumele bahlangane kodwa behluleke. Kuna sebahlangene bayimbumba bese bayehluleka. In the name of, I will never be defeated. Even those who tried me before, they failed. They've tried everything, but they've failed. Usitshele leyo nto ukuthi I will never be defeated. I will never be defeated. Usitshele leyo nto ukuthi I will never be defeated. Cancer cannot defeat me. Angithi abodokta babonene emzimbeni wakho usho nje ukuthi this will not defeat me. This will not damage me. This will not destroy me. Because uKristu wangihlenga. Ukuhlela phansi la le themba enginikeza yona nale qiniso enginikeza lona liseve imbuzi eziningi. Leqiniso enginikeza lona liseve imbuzi eziningi. Leqiniso leli liseve inkukhu obayogeza ukugibele phezulu kwawo. Liseve izinto eziningi namhlanje siyakhulula ngoba unikeza i5 liter yamanzi olwandle.
nawo akasiwa selwandle bawakhe nje empompini bawafaka usawoti tap dan phela KZN kuthi ungasuka nema 5000 liter uzowadayisa ngapha bakhe sokuden baba KZN Cape Town uyafika la ubani nenyanga yakho enezindlu zodaka zitshekile siso umdlwane umdlwane wangadliyawa leyo ndlu uyafika la ubani eThekwini like 6 to 10 hours ukuya eThekwini bakunikeza amanzi abawafaka usawoti awuthengela aba-Ahmed bathi amanzi olwandle hamba okhela kakho uyophuphisa izinto masunoKristu siyayiphuphela masunoKristu bayatshala bayihlanyele bayiphonse kodiphelelwa ngamandla sahlengwa umemeza uthi ngahlengwa uKristu awukhulume lapho lento apha uKristu wasenga esiqalekisweni somthetho abenziwe isiqalekiso ngenxa yethu wenziwa yena isiqalekiso ngenxa yabani yethu abangezwa labani ngenxa yabani yethu uKristu wavala isikhala sekuvalwe ngawe njani manje ngoba uKristu wavala ini isikhala lento bekumele ihlale kuwe uJesu wathi ayihlale kuwe onke lamakhala enganginawo bathi uJesu wangilamulela Isaiah 53 washaywa ngenxa yami nawe angaze ngikhuluma nawe uphethwe yina lesifo siyasusa namhlanje lesiqalekiso siyasusa namhlanje in the name of awuqhubeka linto ngokuba kulontshiwe ukuthi baqalekisiwe bonke abalenga emthini labona nje ukulenga kwakhe esiphambaneni bekathatha isiqalekiso mina nongeke siqalekiswe njengoba kuDisemba siyabazi behlile abanye bakhuphukile noma bangaze bayovala kuhle lephezulu enyemba eyihlale lento yakho noma balanda inyama ihlangane eNigeria eKenya Mozambique eSwatini bahlangane lento abayihlanganisayo neyihlangane bahlangana baze bahlukane baze baphelelwe amandla sahlengwa in the name of sambe siyakhawumela inyawo zakho sahlengwa mna nawe singabanqobile siyanqoba ebonjalo inkinga abantu banoplan B singabanqobile abanye banoplan C ayithi lesinoplan A kuphela singabanqobileyo siyanqoba siyanqoba singabanqobileyo siyanqoba Baba siyabonga thando lungaka mandla ngaka siyabonga nje ukusihlenga siyabonga ugobo lisebenza kuphula amajobo siyabonga themba lethu sibonga ukuthi uNkulunkulu osinakekelayo uJehova osithandayo sidlule sifeni yesinzima
Sewuvele unqobile. Sewuvele unqobile. Sewuvele unqobile. In the name of amameza unqobile. Amameza unqobile. Amameza unqobile. In the name of Jesus. Simshayele izandla nkulunkulu. Amen. Shabbat.